Sesizokhuleka ngane zakwethu, sesizokhuleka kuloNkulunkulu elithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu onathi. Nkosi yomusa ibusise. Sesizokhuleka ngane yakwethu, ngiyafisa ukuthi noma ngabe udlula kusiphi isimo usilethe kuNkulunkulu ngoba unawe vele. Ngisho ngabe kumnandi la ukhona njengamanje, ulethe kuNkulunkulu, uzothi nje uNkulunkulu fanele udunyiswe. Ulethe uNkulunkulu, uzothi uNkulunkulu ngiyabonga, inkosi yomusa ibusise. Ngisho ngabe udlula esimeni esingesihle njengamanje, ngisho ngabe izinto zakho ayiqondakali, ziyadida, awazi ukuthi indlela eyaphambili, uNkulunkulu onathi is already present in your situation. Nkosi yomusa ibusise. uNkulunkulu onathi ongabaleki kumuntu is already present kwi-situation yakho. Ngakho-ke masikhuleke, inkosi yomusa ibusise. Ayabonga. Sizokhuleka kuNkulunkulu who's here with us. Ngiyafisa ngane kwethu ungayilahli leyo nto ukuthi sizokhuleka kuNkulunkulu onawe esimeni asikho simusibusisi. Uma ngabe izinto zikuhambela kahle ukhona kuleso simo, inkosi yomusibusisi. Masihambela kahle, lingisa uDavide, elithi izwi kaNkulunkulu uDavide kwathi esenze konke uNkulunkulu wanqoba zonke izinto, wayisenga uDavide phambi kwebandla, wathi uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendawo yonke, Nkosi umusibusisi, ngokuba wena Nkulunkulu ubukhulu bonke nobukhosi nenkazimulo ingeyakho. Nkosi umusibusisi. Is God with us. Masihambela kahle, thani nje uyabongeka Nkosi uNkulunkulu wendawo Uma zingalungile izinto, uNkulunkulu usawuNkulunkulu, usawuNkulunkulu nawe. Phinda futhi uqhubeke uthi uyabongeka. Nkosi yomusa ingibusise. Because thina uNkulunkulu asisho ukuthi uyabongeka uma ngabe izinto ihamba kahle kuphela. Asisho ukuthi uyabongeka uNkulunkulu uma ngabe izinto zivuna thina kuphela, kodwa sithi uyabongeka ngoba unathi. Noma ngabe kuhamba kahle noma kungasahambi kahle, kodwa uyabongeka, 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 uyabongeka. Funa simkhulekweni ngane zakwethu, siyemkhulekweni ukuphakamisa inhliziyo yakho uyiphakamisele eNkosini, uthi nje uyabongeka. Just adore uNkulunkulu, just adore ubukhulu bukaNkulunkulu. Izinto zihambela kahle noma zingahambi kahle, uthi nje I adore you, uyabongeka ngoba uNkulunkulu onathi. Nkosi yomusa ingibusise. Wozani sikhuleke, wozani. Sesiyakhuleka egameni lenkosi. Sizothi nje uyabongeka ngoba uNkulunkulu nathi. Hosanna to uNkulunkulu ophezulu ezulwini kanye nasemhlabeni khona, uNkulunkulu ohamba nathi ongasishiyo nakanye, ubukhona izolo, khona namhlanje, zoba khona naphakade. UNkulunkulu othi uma esekhuluma iy'ntaba ithunqile emhlophe, ulwandle ludume luqwabelane ndawonye, imifula igeleze ihlane, imvelo ivume uNkulunkulu, zonke iy'ntaba uNkulunkulu zibhidlike, iy'nqaba zonke zababi zithuthelene ndawonye zidilike. Uma usukhulumile, uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho linjengokuduma kwamanzi amaningi emfula ingenisa. UNkulunkulu wena wedwa ohamba nathi ongasilahliyo ebusuku sesilele. Usahlala phansi, tshela umakhelwane uthi, "Makhelwane, uEmmanuel igama lakhe." Haleluya! UNkulunkulu onathi. Ayo, cela ngishayele inceku kaNkulunkulu izandla. Leso sandla, bazalwane, niyishayele urector wami, ngicela niyishaye. Cishe ngasukuma ngwane, ngathatha i-microphone, ngajika lapha, ngakhumbula ukuthi konje urector lo. Haleluya! Ma kuthiwa igama lakhe kuyothiwa Emmanuel, wayebathatha, ingilosi yayibathatha ngesipidi, ibabuyisela ehlane, bephume eGibhithe, behamba naye. Yayithi ngamafuphi, lona ozozalwa yilona owahamba nani ngensika yefu emini nangensika yomlilo ebusuku, owayelokhu ekhona enganyamalali makufika izimpi amalakhosithaya ey'insika yefu, ukuthi uma ilanga lishisa kakhulu bakhothame ngaphansi kwakhe, bathole ishelter. Ey'insika yomlilo, makufika isizini yamakhaza, alethe ufudumalo, ngoba njengoba u-Emmanuel uNkulunkulu wezimo zonke, asikho isimo angangeni kuso. Manda yakuya ngokuthi umdinga ekusiphi, uya ngokuthi uyise wayintandane, mawumfelokazi, indoda yabafelokazi, u-Emmanuel igama lakhe. Mawulambile, uprovider. Mawusempini, uyindoda yempi. Haleluya! He is the same uyizolo, uyanamhlanje, unanaphakade. Kuyodlula izulu nomhlaba, izulu liyodlula, nomhlaba uyodlula, kodwa uyoma. Haleluya! Uyoma kuze kube phakathi. Mabonke igama leNkosi. Awungwane wangithinta, madoda. UEmmanuel. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuba kuthiwa ifundo beyingaseve ibhaliwe ngesonto, bese ngizoshumayela lentshumayelo khona la ngesonto. To Emmanuel. Alibonge igama leNkosi. UNkulunkulu onathi. Haleluya! Mhla ukhathazeka emhlabeni la, udiniwe, aphelile amandla, balabalisi izibusiso aziningi. Noma inkosi, noma inkosi naso ungaso liqa. Khona into yasezulwini la. Praise the Lord. Ngicela uqhubeka ngibingelele umfundisi wami lapha, umfundisi uNgcobo, mfundisi Dom, futhi ngicela uphakame, abazalwane bakushayela izandla egameni likaJesu. Ngibingelele, yazi ngenze iphutha elikhulu kakhulu, bengafanele, mama wethu, mama wethu, mama uRed, khona mama uRed, mama uRed, ngicela uphakame Gwabini, sikushayele izandla, mama mfundisi, isiqomqomo sikamama mfundisi, yini inqothovu yabantu, inqothovu kamama mfundisi. Praise the Lord. I-first lady yalapha ekhaya. Hallelujah. Kukhona no mama mfundisi uShamasi. Hayi, phakama, phakama, mama mfundisi uShamasi wama UCC amhlophe. Shangase, Shangase, right. Singishayela izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Umfundisi uShezi from Pietermaritzburg usephakathi kwethu, bazalwane. Phakama, Shezi. Hayi, asikuphakama lo. Ndoda. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Ngcolo, siyabonga. Amen. Akama, singishayela izandla nawe, sikuzame ngoba uhamba noShezi. Praise the name of the Lord. Siyabonga. Indoda ethanda uJesu esevayo lapha yamfundisi. Siyabonga kakhulu. Khona nomfundisi uMahlambi bakithi. Awuphakame, Mahlambi, indodana yebandla. Manje Ngwane, hey, ngithe mangihambisa amehlo lapha ngabona no registrar webandla, ngithi yo, khona nezikhulu zesonto ke namhlanje. Hayi, ikhulu zedayosisi impela, abaphathi impela bedayosisi abalegcineni bazoguqa nabo, bazothandaza. Athi hayi, impela impela lento kaNkulunkulu, lento kaThixo lena, bazalwane. Hawu, Nkulunkulu, ngicela uthi nje isandla lapho khona, ngiyakubona lapho usucasha. Jesu, sisiwe, cela simshayele izandla egameni likaJesu. Haleluya. Give honor to whom honor is due. Alibonge igama lenkosi. Ngicela sivule izwi lenkosi. Hey, khona abafundisi abangikhubayo la ngaphambili. Manje inkinga bamenywe yimina. Bonke igama lenkosi. Sivula from sengisho incwadi. Hawu, kanti angiprofethi. Hawu, ngizwe kuthiwa khona nomfundisi uGumede. Mfundisi uGumede, Nkosi yami, Njabulo, where are you? Mfundisi uColin Gumede, where are you? Hawu, nange lapha phezulu. Hayi, phakama khona lapho phezulu, ibandla eliphezulu lokushayela izandla, ibandla lakho. Haleluya. Cishe ngathi Zakewu yehle emthini. Haleluya. Ngicela sibuke na Ezekiel chapter 37. Ezekiel chapter 37. Noma engathula akushintshi lutho, ungithandile, ungithandile esiphambanweni. Noma engathula. Ezekiel chapter 37. Ngithe ngihamba kancane ngabona ney'ngane zala ekhaya, iy'ngane zakho ngwane ey'suka le koMagoli zila. Ngabona usulile, ngabona uThenjiwe Msomi nakhona lapha, ngithi yeyi le madoda inkulu nansi into. Awutshela umakhelwane ukuthi yazi yankulu into. Praise the Lord. Tshela umakhelwane ukuthi siyabuya ngoSeptember, siyabuya ngoSeptember. September siyabuya. Tshela umakhelwane ukuthi awukhulume nomakhelwane ukuthi njengoba ligcwele nje lesonto namhlanje eyesithathu izoba seKings Zwelithini eyesithathu. Yakhona seKings Zwelithini. SeKings Zwelithini. Ulazi uyanyakaza ulazi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. From verse 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Hey, manje Thembi, yazi thina singamasheshi. Vele kuhlabe nje mawuthi isandla sikaJehova. Ngcono uyofunda lapha 2020. Khathi sizozwa ngoba le version ofunda kuyo. Isandla sikaSimakade sasiphezu kwami. Uyawezwa? Uyawezwa masisi? Yathi Sangikhipha ngomoya kaSimakade. Sambeka phakathi esigodini esasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo. Ngawazungeza. Bheka impela ayemaningi ngokwedlulele kuso isigodi. Futhi ayome kakhulu. Wayesethi kimi, Ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Ngathi, Nkosi Simakade, nguwena owaziyo. Nkosi Simakade ngubani? Wena. Wena owaziyo. Yes. Bheka nje. Wayesethi kimi, Profetha phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, Nina mathambo omileyo, yizwani izwi likaSimakade. Isho kanje iNkosi uSimakade kulawa mathambo ithi. Kusho ukuthi njengoba la mathambo noma ome kangaka kodwa azolizwa izwi likaSimakade. Funda Thembi. Ithi, Bhekani ngiyakufaka umoya kini, niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, nginimboze ngesikhumba, ngifake umoya kini, niphile. Niyakukwazi ukuthi nginguSimakade. Ngase ngiprofetha njengoba ngangiyaliwe. Kwathi lapho ngisaprofetha, kwaba khona umsindo nobukhehlekhehle, amathambo asondelana, kwayilelo thambo lisondela kwelinye. Ngase ngibona kuvela imisipha phezu kwawo, kwahluma inyama. Isikhumba sawamboza ngaphezulu, kodwa umoya wawungekho kuwo. Wayesethi kimi, Ndodana yomuntu, profetha kuwo umoya. Profetha uthi kuwo, Isho kanje iNkosi uSimakade ithi, Woza, moya uvele emimoyeni yomine, uphefumulele laba ababuleweyo ukuze baphile. Ngase ngiprofetha njengoba ngiyaliwe. Angena kuwo, aphila, ema ngezinyawo zawo, aba yimpi enkulu kakhulu impela. Amen. Because of time, noma ungama lapho, bengicela uthandaze into. Liyaphila izwi lakho, Nkulunkulu wethu, liyahlaba lehlukanise inyama nomnkantsha, liyinkemba ebukhali okudlula inkemba ebukhali inhlangothi zembili. Nkulunkulu, yilo leli Baba, dala ngalo, ngoba mawukhuluma kuba ukudala. Nkulunkulu wethu, siyalamukela ngegama likaJesu Kristu Inkosi yethu, amen. Kusekhona abantu abafikayo, ngicela nisayinele ama-ushers uma kunendawo eduze kwakho, especially abantu abadala kakhulu engibabonayo, bangaze banyuke baye phezulu, sibafake la ey'hlalweni. Ngicela thina abalapha ekhaya silekelele bazalwane egameni lenkosi, amen. Lizwi lomusa kwabasemhlabeni nakuba bafayo lilethu ukuphila. Uma sekumnyama singaboni lutho, singaholwa yizwi okukhanya kwakho. Haleluya. Ngifundisa unyembe ngidende post nje amanakhetha la ekhaya anamandla. Ukuthi praise the name of the Lord. Abaprofeti beTestamente elidala bahlukaniswe izigaba ezintathu. Kukhona laba esibabiza sithi ama-pre-exilic prophets, labo abaprofeta before the exile. Kube khona laba esithi ama-exilic prophets who prophesied during the exile. Kube khona laba esithi ama-post exilic prophets who prophesied after the exile. Kusho ukuthi, ngicela sibheke lapho, kusho ukuthi uNkulunkulu before the situation wakhuluma, uNkulunkulu in the situation wakhuluma, uNkulunkulu after the situation wakhuluma. So our God is a speaking God. UNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhulumayo. Malibongwe igama lenkosi. Ngicela sithi nje angizukuba mude ngoba ngifuna ukwethula izinceku zikaNkulunkulu masinyane. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onjani? Ngicela sisho nalapho phezulu, sisho lento. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onjani? uNkulunkulu okhulumayo. Hallelujah. He spoke before the situation, before the exile. When Isimo sasiza, asikho isimo esasinzima kwaJuda, ngoba Sekuyi-Southern Kingdom, not kwi-Northern Kingdom. Sikhuluma sibheke kwi-Southern Kingdom, which is Judah and the fall of Jerusalem. Bethunjwa ama-Chaldeans or ama-Babylonians ngolimi esilijwayele sonke. So kwathi siza isimo, uNkulunkulu wavusa abaprofeti abakhuluma isimo singakafiki. Malibongwe igama lenkosi. Sathi sesifikile isimo, uNkulunkulu wavusa abaprofeti, ngoba u-Emmanuel ayikhohlwa le, uNkulunkulu ophakathi kwabantu bakhe. Wavusa abaprofeti, wakhuluma naphakathi kwi-situation. Malibongwe igama lenkosi. Abanye bathi befocuse kwi-situation, abangamuzwa, bamgeja. Abanye babheka yena, bamuzwa, ngoba kuyenzeka ube kwi-situation ungalizwa izwi, ngoba amehlo akho afocuse kule eyenzakalayo, kodwa kuyenzeka ukuthi phakathi kwi-situation ufocuse kunokhuluma. Hallelujah. My God. So now, the pre-exilic prophets, abaprofeti abafana nabo Amos, nabo Isaiah, nabo Mika. Uyamkhumbula nje uMika mayeprofetha, eprofetha ngokuwa kweJerusalema, fundisa uZungu ukuthi khona lapha hambe ethi bengilindele uSimakade wasezikhothamisela kimi, abesethi noma ngihleli ebumnyameni, kusho ukuthi ngizomlinda uNkulunkulu ngihleli ebumnyameni. Abese ethi mayiqhubeka athi ngoba wazibona izitha zeJerusalema zihleka ukuwa, ngoba nxa silimala, nxa sishaye, khona bahleka. Okay, bathulile ngapha se-library, angizame ngapha. Nxa silimala kukhona abahlekayo, nxa ibandla lishayeka kukhona abahlekayo ibandla. Khona abantu shezi abahlale belinde ukuqhubeka kwethu. Mhlaba asaqhubeka, bathatha amafoni bayaphosta. Khona abantu abalinde ukushayeka kwethu. Labo bantu abaqala, ungaze ukhathazeke, mhlawumbe abaqala namhlanje babekhona nakwiTestamente elidala. Yilabo uDavide athi bathe kushayelwe kwami bathi ashila ashile, noDavide bathi nxa beshayeka kwakhona abahlekayo. Kodwa kuMika uyaba-addressa laba bahleka, uthi ungajabuli ngamsitha sami, ngoba noma ngunile kodwa ngizovuka futhi. Malibongwe igama lenkosi, ngoba impi kaSimakade ayihlulwa, ayinqotshwa, noma kungathi inqotshiwe kodwa inamandla. Ibandla liyavuka ibandla. The Church of Jesus will rise. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Now kube khona nabesithi mhlawumbe ngiqale ngama-post-exilic, abo abafana nabo Malakhaya, abafana nabo Zachariah, abafana nabo Haggai, uHaggai. Those were also known as the revivalists, mhlawumbe the revivalists, abaprofeti bemvuselelo. Ngikunikeza imemo ye-assignment. Alibonge igama lenkosi. Was also known as the revivalists. Ayakhatha nama-microphone. They were known also as the revivalists, abaprofeti bemvuselelo. UHaggai was encouraging the church to rebuild the temple, ngoba ithempeli lalibhidliziwe. Shuthi uNebuchadnezzar maye-atheka, wa-atheka igama, akaba-atheka khanga kanye waqeda, wa-atheka kanye wabuya ne-royal household, washaya ubukhosi. Waphinde wa-atheka okwesibili, wabuya ne-priesthood. Indlu kaSimakade iwumlotha, iwumquba. There is a point there. Yini nihlale kuma mansion kodwa indlu kaSimakade iwumquba? Yini nihlale kuma mansion kodwa indlu ezonakhela nezonibambela imizi yenu iwumquba? Ngoba ama-mansion enu ngeke amgcinele iy'ngane zenu, kodwa le ndlu kaSimakade iyona eyonakhela imizi yenu. Le ndlu kaSimakade iyona eyonibiyela. Anikho protected ma indlu kaSimakade isemiwumquba. Njengoba silapha nje bazalwane, sizokwakha indlu kaSimakade, sizokwakha i-altare elizovikela imizi yethu, elizobamba amakhaya ethu, elizokweqela iy'ngane zethu. Senilele yini bazalwane? Seniyozela yini? Awuthinte makhelwane uthi kuse-early makhelwane ukuthi ungozela. Tshela ukuthi kuse-early, uyoshaya nini u-5? Kusase-early ukuthi ungozela. Alibonge igama lenkosi. Praise the name of the Lord. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Abese kuHagayi asho into enamandla, ngoba bathe ngwane mase beyakhile indlu kwabakhona ama-group awu-2. I-group yokuqala yayikhona eMshenge, yalibona ithempeli lokuqala. Kusho ukuthi i-group e-survive no 70 years in exile yayilazi kuthiwa alikho ithempeli elalilihle njengethempeli likaSolomon, laligcwele lihlotshiswe ngegolide ngaphakathi nangaphandle. Kuthiwa ubuhle balo, abantu babesuka all over the world bebe beyobuka ubuhle bethempeli, kodwa nxa selakhiwa leli alisenayo le beauty. Manje ababalibona lela lokuqala balidelela, bathi yini le? Oh, yini le? Bakhona nababuza ngalo mthandazo, bathi yini le? Bakhona nababuza izinto esizenzayo, bathi yini le? Wafika uThixo wathi lalelani, wathi inkazimulo akaliyalendlu yakamuva iyobankulu kunenkazimulo ekuqaleni. The latter glory of this house will be greater than the former glory. Umuntu uyakupheka, umuntu uyakutheka lelo thempeli. Sokhela thina nawe shezi mina eningabafundi beBhayibheli ncwadi. Umuntu uyakutheka lelo thempeli, alizange laba lihle lalidlule likaSolomon. Bese uyabona ukuthi okade uThixo wayengakhulumi ngale thempeli, mandakhosiyatha wayekhuluma ngethempeli eliyibandla lakhe. Wayekhuluma, wayese-focuse kwi-future restoration yebandla, ethi inkazimulo yebandla, izinto ezabonwa u-Israyeli ethi zincane kunezobonwa yibandla. Ubuhle obabonwa u-Israyeli buncane kunobuhle obuzobonwa yibandla. Sisazobona izinto ezinhle, sisazobona amandla kaSimakade, sisazofakaza ngazinto ey'nkulu Simakade asazozenza, asazovuleka amehlo ayiphuphuthe, sisazohamba ishosha, basazovuswa abafileyo. Linamandla, linamandla. Linamandla. Awutshela umakhelwane uthi linamandla. Tshela umakhelwane uthi linamandla. Alibonke igama lenkosi, linamandla, linamandla. Isekhona indawo ngapha, linamandla, linamandla. Igama likaJesu linamandla. Ibandla. likaJesu linamandla. Sinikezwa amandla. Noma siyahlushwa, noma siyadelelwa, sinikezwa amandla. Sinikezwa amandla. Noma izinto ayihambi kahle, sinikezwa amandla. Noma useyikweletini, sinikezwa amandla. Noma umshado uyanyakaza, sinikezwa amandla. Bonke abamamukelayo wabapha amandla, wabapha ilungelo lokuba bathiwe bangabantwana. Sinamandla thina. Awutshela umakhelwane ukuthi sinamandla. Tshela umakhelwane ukuthi sinamandla. Awutshela umakhelwane ukuthi sinamandla. Sinamandla sishaywa, sinamandla sigula, sinamandla sigulelwa, sinamandla izinto ayingahambi kahle, sinamandla. Sinamandla. Amandla afihlwe nathi. Praise the Lord. Amandla afihlwe lathi. Amandla, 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 amandla afihlwe lathi. Alibonge igama lenkosi. Ngicela ungisupporte sokhela ngoba ungasho ungashumayeli uma ungangisupporti. Amandla afihlwe la kithi. Jesus, sinamandla nanso sinamandla ke manje. Sinamandla. Sinamandla. Praise the name of the Lord. Awiphi amandla ngoba inawo le amandla. Malibonge igama lenkosi. Now. Ngena abafundisi abakhulu manje. Uyabona madoda. Osichuzuma nomlomveni bijana. Fihlele newethu. Bosomso siyabonga. Praise the name of the Lord. Inamandla lento. Inyakazisa umlazi, inyakazisa itheku. Inamandla lento. Alibonge igama lenkosi. Now, just give me a few minutes. Shizi. Ngiyakubona ukuthi ufuna ukungimaka. Alibonge igama lenkosi. Now, but ngicela sibuye lapha bazalwane ngoba ngifuna ukuyisho lento uMoya oNgcwele abelokhu eyigcizelele. Ethi uNkulunkulu wethu uyakhuluma. Ayikho into ayethemba njengezwi lakhe. Our God is a speaking God. That's why he spoke before the exile. He spoke in the exile during the situation. Wayengathulile, wayekhuluma. Ngoba noma izinto zenzeka uyakhuluma uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi ukhuluma ngaso isimo odlula kusona. Ngabonga igama lenkosi. Mawungalalela kulesimo sakho uzomuzwa ekhuluma. Uma sekumnyama singabani lutho, singaholwa yizwe ngokukhanya kwalo. Ayikho into msomi uNkulunkulu ayethemba njengezwi lakhe. Uze athi bakuzikhali athi I have honored my word more than my name. Ngamanye amagama ngingafaka igama lami kwi-risk kunokuba ngifake izwi lami. Ngingariska ngegama lami in fulfilling izwi lami ngoba akayikhulumi into angezukuyenza. Ekukhulumeni kwakhe kukhona ukwenza kwakhe. It is in his speaking where uthola khona ama-action akhe. Ebazalwane, ngicela uvuse lo osedulele eduze kwakho uthi vusa ikhaya. Haleluya. Abangena ongena nisalele lutho. Alibonge igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Zoshumayela nize nivuke. Alibonga igama lenkosi. Praise the name of the Lord. Izwi lakhe linamandla. Nansi into okuthiwa ngoyigcizelela. Izwi lakhe linamandla. Liyadala okungekho kube khona. Njengoba sina sizokhala, izwi lakhe lizodala izinto ebeyingekho ey'mpilweni zethu zibe khona. Ngoba sekukhulume yingakho leya ndoda yathi Nkosi angifanele ukungene phansi kophahlo lendlu yakho. Khuluma izwi, khuluma izwi, khuluma ingxaki yami izosinda. Ukusinda kwayo kusekukhulumeni kwakho. Awukusinda kwethu kusekukhulumeni kwakhe. Ama-miracles ethu asekukhulumeni kwakhe. Ama-breakthroughs ethu asekukhulumeni kwakhe. Mayike wakhuluma izinto ziyenzeka. Oh, I feel like preaching now. Mayike wakhuluma izinto ziyenzeka. Ebazalwane, izinto ayilaleli ama-title ethu, izinto ayilaleli amagama esibizwa ngawo, silalela yena. Silalela ukukhuluma kwakhe. Haleluya. That's why iBhayibheli lithi lezi ibonakaliso. Awu bakithi, woza sothobe sisuka kude nawe, hamba phambi kwami. Kade siyibamba mfowethu, basibukelela abantu basemlazi, sifike kwenye indawo la siyashumayela, abamusho no-amen. Lezi ibonakaliso ziyobalandela. Awuhamba phela Sodoma, ziyobalandela abakholwayo. Ngakubonga igama lenkosi. Lalela, akusibona abayolandela iy'bonakaliso. Ngibona abantu beya ko-Nigeria, ngibona abantu beya koMhlabuyalingana beyofuna iy'bonakaliso. Asizilandeli, yizo, yizo, yizo ayilandela thina. Amandla mfoka Msomi alandela amakholwa, mfoka Mgema amandla alandela amakholwa, ukuphila kulandela amakholwa, ukuphulukiswa kulandela amakholwayo, imali ilandela amakholwayo. Imagnet yezinto ukholo. Awusanibonani phezulu, awusanibonani phezulu, awusanibonani phezulu. Imagnet yezinto ukholo. Ngaphandle kokholwa akwenzeki ukumthokozisa. Oza kuye makakholwe. Yabazalwa, asingadefayinwa ngezinto, asidefayinwe ngokholo. Asingadefayinwa ngezinto, asidefayinwe kuthiwe laba abantu abakholwayo, ngoba masidefayinwe ngezinto, lalela ngikutshele, nabalana amanye ama-altar banazo izinto. Praise the Lord. Nabathwalayo banazo izinto, nabeqinile ney'ntendezi ebusuku banazo izinto. Asikhathi ukuze sithole izinto, asidli iwasho ukuze sithole izinto, asifake inqwaba ukuze sithole izinto. Siyakholwa, izinto ilandela abakholwayo. Izinto ilandela abakholwayo, hayi abasontayo. Izinto ilandela abakholwayo. also a faith mission ukuze ngilandelwe izinto. Awunikuphi yazi ngathi ngawushimana lapha phezulu bangizwa la. Angidingi ukuthi ngingene esontweni lakho ukuze kwenzeke izinto. Ngidinga ukukholwa ngoba izinto ilandela abakholwayo. Asikholwa noma yini, sikholwa yizwi. Iyabasebenzela, iyabasebenzela abalikholwayo. Iyabasebenzela, iyabasebenzela, iyabasebenzela. Iyabasebenzela, izwi lakhe, izwi lakhe, Lalela, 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 lalela. Okhokho bethu bafa bekholwa. Abanye la phakathi kwethu emakhaya kubo kunomlando wabantu bokholo. Babonga igama lenkosi. Haleluya. Kuthi ugogo wala ikhaya kwakuthi xa nayo ukuyiphupha ingekho athandaze ibe khona iphupho. Mayimali yey'ngane yesikole ingekho bathandaze zifunde iy'ngane zingazifunde kanjani kanti ifundiswa ukholo ngoba le nto yokholo ikhokha i-school fees. Le nto yokholo, le nto yokholo iyagqokisana, le nto yokholo, le nto yokholo ibeka ukudla etafuleni, liyabasebenzela. Let me say this bese uyabuya sonto besiqoqa umnikelo bese si-introduce i-guest yethu yokuqala. But let me say this then, Ezekiel wafika sekukhona abafike kuqala, igroup yokuqala yabo Daniel bafika nabo Ezekiel. In actual fact, he was not even from a prophetic lineage, waye wendlu yabapriest. When God called him to prophetic ministry, mayefika, it's like ubafica bakulomfula, ngoba uthi ngangingasemfuleni iKebar. Mayiqala uthi ngangiphakathi kwabathunjwa, athi izulu lavuleka. Oh, ngisalelwe ngomzuzu nje ewu-10, bese ngiyasuka. Ngangiphakathi kwabathunjwa, izulu lavuleka. The very same bathunjwa ababhalile kumahubo bathi ngasemfuleni yaseBhabheli sahlala khona sakhala lapho sikhumbula isiyoni, amahabhu ethu sawaphanyeka emiyezaneni eyayiphakathi kwayo, ngoba abahluphi bethu bacela ingoma abasithumbile, bathi asihlabelele eminye namaculo asesiyoni. Abesethi lona, kodwa siyolihlabelela kanjani iculo kaSimakade sikwelinye izwe na? Oh no, that was i-problem, bazalwane. Ngiyazi ukuthi nina iyani-excite lento ethi solihlabelela kanjani iculo likaSimakade likaJehova sikwelinye izwe, kodwa mina I see a problem there because they limited God, mntakafihlela, within geographical boundaries. UNkulunkulu wabo was only God in Jerusalem. Mase bethunjiwe, uNkulunkulu wabo ubengasekho, libuye laphidlizwa nethempeli. So by the way, in ancient times, mawunqobe isizwe kwakusho ukuthi noNkulunkulu wesizwe esinqotshiwe naye unqotshiwe. Uzoyizwa kahle ke lento. Ma uIsrayeli enqotshwa amaFilisti, mhlawumbe kaSodoma, amaFilisti abe esewuthatha umphongolo, ngoba kwakusho ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli uhluliwe. Awuthatha umphongolo kaNkulunkulu ohluliwe ayofaka ethempelini likaDagoni. Babenze njalo ngoba babe badisarma, bebaqeda amandla, bethi ngoba sinqobile physical, asinqobe na spiritual, ngoba ayinqotshiwe mayinqotshwe physical kuphela, inganqotshwanga spiritual. Kwasho ukuthi lo nkulunkulu bathi mabemfaka ethempelini likaDagoni, bevala iminyango, akwaziyo ukuthi kwenzakalani. Ekuseni babethi bazosonta, bamthola uDagoni elele phansi, kodwa umphongolo umile. Now they thought their God was defeated until Ezekiel athi, ha, ngathi mangiphakamiswa ngabona egibele ifu elinomlilo ovuthayo, egibele phezu kweyidalwa ezinobuso obune. Athi obunye ubuso bomuntu, athi obunye ubuso benkabi, athi obunye ubuso obengikhonyana, athi obunye ubuso bokhozi. Do you know ukuthi lobu buso bu-four baburepresenta, babusymbolize the four gospels of Jesus Christ in the New Testament? So wambona ethwelwe uMateyu, ethwelwe uMark, ethwelwe uLuka, ethwelwe noJohane, ngoba mayethi ubuso bakhe babungobenkhonyama, that is the gospel of Matthew. Mayethi ubuso bakhe babungobomuntu, that is the gospel of Luke. Mayethi ubuso bakhe babungobenkabi, that is the gospel of Mark. Mayethi ubuso bakhe babungobokhozi, that Uthi khuluma Nkosi phezu kwesimo sami. Khuluma phezu kwe-lifeless situation. Ngoba uEzekiel wathathwa ngomoya wabekwa esigodini sigcwele amathambo. Lithi iBhayibheli these bones were very dry. Mangingakhuluma isiNgisi esingekho ngathi they were very dead. They were very dead. Mathiwa they were very dark, they were very dry. It means there were no recent deaths. But for the fact ukuthi he saw the bones kwi-face yeveli, it means laba lezi duma ingcwatshwanga. So they were not dignified even ekufeni. That was a reproach. uNkulunkulu wambeka kwi-situation egcwele ihlazo, egcwele ukufa, engenathemba. Wayesubuza umbuzo wathi, can these bones live? Akabuzi ngoba engazi, ngoba sometimes uNkulunkulu uyabuza elekela abuza into okufanele ngabe ibuzwa wena. Ubuza unayo impendulo, uthi angaphila lamathambo na? Umprofethi wathi, he, anginasheko lento, Nkosi, nguwena owaziyo. You see, abantu abathandazayo, abantu abafike kwi-stage empilweni lapho bethi, Nkosi, nguwena owaziyo. Abaziyo bazabalaza ngey'khwepha zabo, kodwa abantu abakhulekayo, abantu abaye emadolweni, abantu abadeclarayo bethi, Nkosi, asazi thina, nguwena owaziyo. Akwawe igama lenkosi. Uthi uyasibheka isimo sengane yakho, uthi hayi, ne-rehab ayisasebenzi la, Nkosi, nguwena owaziyo. Uthi ubheka umshado wakho, awunathemba, uthi, Nkosi, nguwe owaziyo. Sizosho njalo namhlanje. Awucela abantu abazosho njalo namhlanje. Awukanti ngizosho ngedwa engibazalwane? Sizosho njalo, Nkosi, nguwe owaziyo. Then God said in closure, prophesy, profeta phezu kwalamathambo, speak a word, sikhuluma izwi, ngoba mawazama ngekhwepha zakhe amathambo azokubuka nje. Donsa izwi manje. Uthi, I prophesied as I was commanded. Kolamashakatabaya. Inkinga yethu siprofetha into esingayikhomandwanga, yikho izimo ingashintshi nje. Sikhuluma into esingayitshelwanga in the closet, yikho sinqotshwa njalo nje, ngoba sikhuluma into esingazange siyinikwe in the closet. Nkosi, wena waziyo. Prophesy. I prophesied as I was commanded. Ngaprofetha njengalokhu ngiyabo. Wayeseyaqala wamemeza, mathambo. Oh madoda, yazi kodwa ngishoda ngabantu abazoprofetha, ngabe sengihlale kudala phansi. Mathambo, ufuna mathambo, mhlawumbe ngizwa wena wedwa uphume khona. Mathambo, ngishoda ngabantu abazokhuluma nomlazi manje. Mathambo, ngishoda ngabantu abazokhuluma nezimo abayishiye emakhaya. Mathambo, ngishoda ngabantu abazokhuluma ngezinto ezenzeka emabandleni abo. Mathambo, mathambo, awunani ningilahlile lapha nizwe. Mathambo, zwanini izwi. Mlazi, zwanini izwi likaJehova. Here akangafuna nokufaka into yakhe. He said, hear the word. Wacasha ngalo wezwi. Noma sithandaza bakithi, izwi alikho emthandazweni wethu. Silikhipha ngempela izwi, sixoxa inganekwane nasemapulpiti. uJesu uphumile emapulpiti waphakama. Cela ukukhuluma nabantu abashiya amathambo emakhaya. Zanini izwi likaJehova. Zwanini izwi. Hey! Hey! Abangizwa. Hey! Alizwa amathambo. Yazi Nkosi yami kodwa Jesu. Ngishezi ngicela uvele uzoshumayela wona bazokuzwa. Alizwa amathambo izwi. Alizwa. Lalela. Uyazi kwenzakalani? Lithi iBhayibheli there was a rattling noise. Rattling sound. Ungamangali makubakhona umsindo ebandleni lakho. Ungamangali makubakhona umsindo ekhaya lakho. Qhubeka uprofethe. Amathamba ayahlangana. Ungamiswa umsindo. Kuhlangana amathambo. Lo msindo uzwayo. Kabashatha bayathala basi. Lo msindo uzwayo. Ungquzana amathambo manje. Khona into esiyenzakalayo manje. Lo msindo uzwayo Nkosi yami. Lo msindo uzwayo. Kushayisana amathambo manje. Mathambo. Ithambo liyakwelinye. Ithambo liyakwelinye. Izinto ziyenzeka. Mfundisi uzongicela uzosithandazela. Sibongeliswe. Kushayisana amathambo. Angquzana amathambo lalela. Ungakhaliswa umsindo ukuthi uthe uyothandaza kwaba nomsindo. Ukuhlangana kwamathambo. Yazi angizwa mhlawumbe ake ngishumezele abaphezulu. Ungamangali makuba nomsindo. Lo msindo uzwayo uhlangana amathambo. Ngenkathi kulunga uSimakade ilungisa into, ngathi konakala kakhulu kunomsindo. Waze waba confused, ngiyambona uEzekiel ngathi uyabaleka manje ubalekiswa yilo msindo, kwathiwa awukwazi ukubaleka Ezekiel, iprocess ayingapheli. Profeta bezinyama, profeta in the physical, kepha shata bezizinto ofuna ukuyibona uyibize ngamagama, biza abantwana bakho uthi laba bantu bazoyithola imisebenzi, laba bantu bazophila, laba bantu bazokhotha uSimakade. Profeta. Uthethe uqedile kwavele kwayizindumbu. Kodwa ukaqede Ezekiel. Nawe ke njengamanje elinye igunya olunikeziwe lokuprofetha elokuprofetha kwelemoya. Lezi zinto kwelemoya ufuna ukuthi imanifeste in the physical. Abakuzona Nkosi. Lezi zinto kwelikamoya ufuna imanifeste. Ingcebo yakho ebanjiwe in the spirit world ibizi manifeste in the physical world. Ipeace yakho, ijoy yakho eyantshontshwa isitha ibize from the spirit world imanifeste. Profeta, profeta, uthuleleni vula umlomo, profeta lezi zinto amagama hayiwa profeta makasutaya akasiphakame sonke and prophesy phezu kwesimo sakhe. And he says, I prophesied. Ngabiza umoya. I spoke to the four winds. Izinto engifuna ukuyibona in the physical. Masifuna ukubona i-revival yoMlazi before siphume Sithi sibiza abantwana bethu abahlele emathaveni, sibiza abantwana bethu ababhubha utshwaleni, sibiza abantwana bethu ababhubha kuma-drugs, sibiza abantwana bethu abadla imali yabo emanyaleni, siyabamemeza. Woza mfundisi, cela usikhulekele. Asivule imilomo yethu bazalwane, siyathandaza. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, Baba wethu ophakemeyo, Baba wethu omuhle, Baba wethu okhona nowayekhona, Baba wethu oyoba khona njalo kodlula izulu, kudlula umhlaba, kodwa izwi lakho lime njalo. Baba wethu siyabonga, sibonga ukukhuluma kwakho Baba, sibonga izwi, sibonga izwi lakho Baba wethu lingcwele, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyinkemba kamoya, izwi lakho liphakeme. Bayede wena ongcwele ophilayo, bayede wena onamandla. Moya ongcwele siyabonga, Moya ongcwele sinika udumo ebusuku, Moya ongcwele siphakamisa wena wedwa, Moya ongcwele simi ngawe, Moya ongcwele sithwale, Moya ongcwele siyabonga, siyabonga ukusithwala kwakho, Moya ongcwele siyabonga ukusihola kwakho, Moya ongcwele siyabonga ngesandla sakho esinamandla osithwele ngaso, Moya ongcwele siyabonga ubuhle bakho, Moya ongcwele siyabonga wena wedwa ungcwele ngey'ndlela zonke, Baba wethu onamandla, siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Baba wethu onamandla, egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga egameni likaJesu, siyabonga egameni elinamandla, siyabonga egameni elinamandla, igama elivusa abafileyo, siyabonga Baba wethu ongcwele, igama elivula iy'mpumputhe zibone, siyabonga Baba egameni likaJesu, Baba wethu onamandla, elivusa abayethileyo, izwi lakho Baba wethu liphakeme, Nkulunkulu wethu onamandla, thatha udumo lwakho Baba wethu ebusuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Cela ngishayele uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Kodwa kafunyanwa Nkosi hawu kafunyanwa tu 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 tu. Sanibona phezulu. Sanibona laphansi. Kodwa ngikene. Nkosi yami, Nkosi. Izulu lakho. Likhona libandla phezulu. Thani bakhi. Kusesekuseni. Kodwa angingene. Nkosi yami. Izulu lakho. Hayi, bona izandla zabantu abasindiswe ngempela. Haleluya! Haleluya! Hlala phansi. Kodwa makingene. Alright. Hayi, singahlala phansi. Sizoqhubeka manje. Yimi esengodini lama-speaker manje ngoba Yini manje sengiyipha? siyahlala phansi egameni likaJesu. Ngiyacela, mfundisi omkhulu. Alibonge igama lenkosi. Ungalenzi iphutha lokuhlala nomuntu okhonza naye. Funa nixoxe indaba zayizolo. Kanti sekhona ezanamhlanje. Ezithi lo nkulumo esimkhonzayo unathi. Ezithi khuluma izwi phezu kwesimo. Sanibona egameni likaJesu. Ake sishaye uKhenela izikhali nomfundisi uMbuli izandla. Ibisadlala home ground. Sezoyiphaka ke manje. Bazalwane bami, uma nibona mina, nazalwa umfundisi, uma nibona mina, nibona ummangaliso. Ngoba ngangingenazi inhlelo ngesonto nje. Kuye kuphenduka. So uma ngibona ngimla omkhulu ummangaliso lo. Hawu, wahlangana nokuthi uJesu igoba amashinga. Ugoba ikhwaka. Alibonge igama lenkosi. Bafana bafana namanje sasingenahlelo ngalento le. Kodwa uJesu wasigoba. Somebody shout hallelujah. Safuna abantu abakuthokozela ukuba la. Awuthi hawe he. Awuthi ayisuka. Kodwa wavula iminyango ebivaliwe. Yeah, yo. Cha, before ngiqhubeke, ngifuna ukuba ne-shot ngoSeptember ngikhona. Kodwa wavula iminyango.